Previously on Sikaligiso, The Curse, Episode 1, Season 1. Sekudelengana mfethu ngoba ngathi nale mvuliyane nje baphela abantu bayizi. Bona impisi ngiyayibambele ugcwale kude. Stop. It's 6, yeah, now 6 like a man. Some fed, oh, get up bullet, to come by. Some yam, I'm fit and fit and steady the machine. I'm fit. I want my pools. I'm fit. I'm fit. I'm fit. Italiano. Fit to have here for the pelham and fit to machine and fit. Ndoto phela mfethu ubhodi. Ziphi mfethu? Mfethu noma ngikeyela uqiniso la mfethu. Mfethu beka kangawo mfethu. Mfethu. Hey baba. Yo Bruce akusiya. Indaba shothi mayizibuyile mfethu wena nawe ngekhathi. Mfethu. Shothi mayizisiyobamba ekuseya boss nalo Bruce omunye nasigebenga. Mfethu. Shothi mayikuvela le impisi yabamba. Mfethu. Nayivela so ngikhipha intshiza mina ngithi ngiyashaya indoda ibuke so. Ngithi ngiyashaya kwesi2 ibamba iphosele. Ngithi ngishaya kulochera nyamalale Bruce yabamba. Mfethu ziphi mfethu? Daleka ziphi mfethu ziphi mfethu? Bruce kuseselapho mfethu. Ngakawoda wena sigebenga yabo. Wasale wabhola kanjalo ngabiya ngayifakela igebenga. Nase sibuyela futhi wena si2 wena Bruce round 2 afike lapha kwafika igebenga eningi kakhulu nami. Qala. Mfethu. Njengoba kushayelela lo mfethu nami bengathembi mfethu ukuthi kudaleka into sona ngaphandle. Simahla nje umuntu bayamalala. Mfethu. Nami bengakeni. Ebaginqa labantu mfethu. Mfethu ndoda mfethu. Ebaginqa mfethu. Shothi maye mfethu nalenye plan lekumele imali. Mfethu. Mfethu ayibamba. Shothi maye thina labantu nyalo baskena mfethu mash lethu shothi. Yabamba mfethu. Kuze mfethu sibadale labantu mfethu wena mfethu kumele uqalisele lini mfethu. Mfethu ngoba kangako mfethu uthambe indaba. Qala ndoda mfethu, qala ndoda mfethu. Mfethu egebengu. Qala mfethu sobaba. Ayibamba. Shothi maye mfethu. Shothi maye lenye into mfethu athi mfethu. Shothi maye kumele sithole igazi. Mfethu. Noma kanye mfethu sithola umuntu ozosiqinisa. Mfethu. Nakuthi sigadle mfethu labantu labaya sigadle mfethu nasesiqinile mfethu. Ngiyabamba mfethu. Qala ndoda. Noma mfethu mina mfethu bobamba mama mfethu. Qala ndoda mfethu. Wena nawufika ngale kulabantu naBru ubamba le mashi labo ukuthi lamandla bawathathaphi yabamba. Mfethu. Nathi siboka ngako naBru yabamba. Siyamalala isigebenga. Mfethu uyaqala. Bathi kuzophela yithi Hayi ngeke lamala awulamalaza lento kunento leso kubi uhambe nini na ngikulinzela kuze kushona lelanga hayi nalenyanza yakho niyaqaqeka yena nje uyinthaba ungafasi njengami bona nikuntamti ngakanani hayi ngeke awubuye ngikusita kufasa so wena utawuxosha manveni uyogana kabani hayi utawuxosha ngiyakutshela mina ukwafasi kahle hayi ngathi khona leliphumile kancane futhi asongilungisele phela nkonde awukafasi kahle mgey asongilungisele mgey la uyahlupha mgey hayi uyahlupha lamalaza ngoba phela takuvele hayi mgey awuwavela makundwane nanukalana Ngakundvanela uyakhula yini wena? Ngathi abolila ngi-understand ngeke ukuthi kwenzakalani lana. Wena seyagula ngiyakutshela ngiva ukuthi ngithini. Sonuka amagundwane that's why masiwendeleni kuletnele so uva amagundwane. Chom. Ish, lamkond. Hayi angiva lutho mina, hayi angiva lutho. Hayi. Sengicatshile sasalethe kuntako. Hayi. Asamba sokuthi uva amagundwane la lukako la. Ukala mina lenyento yami ngiyakhela nokuyakhela.
Ngiyaphila. Ngicela futhi uthi malini na chips. Ma-chips 15 lamancane, 20 medium, 30 large. Okay, ngicela la 30 large. 30 large. Lise yami inhliziyo shaya uthili awe West piti says pala paluya piti lise yami inhliziyo shaya uthili awe Njalo Ayikhamba right wena khamba lapho. ngimnandi ngivolo. Hayi nami ngimnandi gcwala ngamele uthi ukhala ngani. Isho indaba ngihamba ngifuna sipani. Ufuna spani? Ufuna spani? Ukuthola kimi spani wena? Uve bathi ukuthola kimi na spani. Angipani mina kuseke ngiva mos. Ngipani mina. Isho ngiyacela mani. Ngiyacela kana uva yini? Awuvi inkomo yini? Ish. Athi uzongiyenyisa man, uzongiyenyisa man. Khuluma shaya isikhathi man. Indaba mani kuyabhetha nasendlini. Mina gogo yagula ngandana kubuke mina konke. Ngenaphi manje lapha? Ngenaphi? Thatha indzaba takho utakayini utilethela kimi ngenaphi mina lapha? Ngenaphi? Ngiyacela. Spine noma yini ngakwendeni. Ish, awumele kancane ngiyabuya la ngisebenza kodwa la bekena msi. Futhi right lapha. Phazanisa ngifuna kudla mina la. Ngifuna kudla ngiphazanisa la. Sis. Ukhuluma impela ngimamengo. Eish man ngiyacela man sister man. Ngiyacela. U-serious? Usososo ufuna isipani? Noma yini. Ish. Mara ninkinga lencane la yakena. Ngiyangena phansi bami la ngiphethe la. Manje ngihambe ngedwa bo. Ngeke nginike isipani bangekho laba phansi bami yakena. Yeah. Uzokuzamela manje bo. Eish ngabe ungisitile man. Yeah, ngizokuzamela. Manje ngakuthola kuphi? Awu, ngithola kupha. Engigayima number boss. Eish ngabe ungisitile. Sindane skorokoro. Eish. Yeah, letho ngikufakela. Nazo mazethi. Eish. Ya, wala. Ya. Asungahamba, ngiyakuzwa. Hayi, hamba phela ngithi hamba kana uzwa masha. Ha. Akangadi lo. Lona lomfana wakhe akubakhomba ukuthi mina ngingibani kahle hle. Ngingibani mina. Bacala ukuthi leli tshele lilona ngashaya umfana wami. Wonke kuma right. Ngiyokhoba mfana mepha. Wena, ngo. Juna la ukhona khona manje. Ngithi manje. Baba ngangirobha waqani ngirobha ngoba transport ngani uhlanyela. Wena ubona ibhotelele ekhulu lengaka. Yeah, para transport angeke. Ngene ebhotweni nawo. Yeah, ngene ebhotweni. Bangangirobha mashoda. Ngene ebhotweni wena baba. Hawu, baba. Bamba nawo. Buke Bangilimata ondani. Hayi, limatile baba ngaka. Musini ndo ndaba. Ngapolota muswethu. Ngapolota muswethu. Hey, ngapolota Ningani dlala nonke ningani. Asimara bangirobha. Ningani. Dlalani kahle. Hawu ningarobhani. Madonna ngafundisa ukuzikhulumana indonyo ntanqosha pha la khaya. Baba ibhotele engaka la khaya kini wena. Ha, todla futhi ngena la khatha ebhotweni. Hawu, sala. Ngithashile. Baba ngizona mina mfana. Ngasirobha. Kagama lami. Ngingaqagama lami. Baba bukuthi uphosela ibhola ngale. Uphosela baba ngicagama lami uyangiqopholota. Wena njani ngirobha? Wena phela ngathi uvela kodwa nifuna. Solo ngibhizi nginikela magundwane le ndasi. Hayi, solo bhizi unikela magondwane mina mngane wami ngithi ngifike la malanga ngiyakutshela. Mfana! Junior!
manje konjakalani la? Hayi man. Fuck man. Awuvuke bele bacanzele man. Asambe man, asambele ungibambele. Ukuhlaba ngembama man. Awuthi ufuna sibande, Athi uthona ukuthi wena kuma computer ne. Ujike yaphi, La kungihlaza lapha besifika lapha ebantwini. La kungihlaza asambe man. Sambe man. Vuka man. La ngiphela mazetseka letha abantu la Spotify. Izo khamba lapha majika. Yona ke mazethe. Na vele senikhonkotha nje le ndawo sinibanga umsindo. Uhamba nabani? Hayi ngihamba nentwana yami la. Yakuphi yona? Ale ntwana yami ngithwele lesinye isitolo yabo. Yeah, maye ithi yona ikhala ngesipano. Ngathi yachucha nokuchucha ikhamba. Kokeni smart. Chisbonyana Wangihlela amehlo yawuble out ngibani igama layo ndo. Le ntwana lena mfo ngithwele lesinye isitolo yabo. Maye ithi ikhala ngesipano nigudu kuma computer kanjalo yabo. Maye ngicabanga ukuthi sigaya yabo lesipano. Lesipano. Ngaliphi umthemba kangakanani? Hayi man ngiyamthemba lo muntu uyamuva. Yizo lezo mfethu sohamba uthi umthemba abantu baseyitoro wena manje. Umletha la Sgodiphola futhi. Hayi man kuleka mshito. Mfethu nawe uyakena mfethu ukuthi sisebenza ngemali, sisebenza ngelitsheli serious mfethu. Like mfethu wena ubhizi ngani wena khambani ngibani igama lakho surprise ubhizi ngani surprise ubhizi ngetinto tema computer ubhizi ama ATM ubhomza ama ATM ublind to kwalokho ublind ebaba ngikhuluma nawe phendula blind kakhulu blind kakhulu ungalunga la mshishili la ungalunga kangakanani kakhulu ungangikhomba ngani ukuthi wena kuhle kahle kuze mina ngikuthembe wena nakusasa ekuseni singavuka singavuka sishaye maye mina ngijule nga 3 million kungayi ngakuhlanganisela since from kusukela nini netelviki wena usebenza elviki ukuthi uthole 3 million mali encane so yiso leso indaba kusilula mara uthi blind kakhulu ublind akukho lula yona mara blind shoot kahle wena ugood mara you can't make things fast mfethu kanjani konje ngubani surprise awungathi mina ngikuthembi lokho ngokwempamo uyakubona hayi mara chisboy vele yathi nama ngumthembi sesizozwa khona usiphatheleni mfana hayi mara yathi mina inhliziyo yami mana imvumeli umfana mani yathi lo mfana yikho indaba yakhe ngiyakutshela why inhliziyo yami ngakufunda why tshela mina why fish hayi man inhliziyo yami ayitsanzi man like young indoda yes nothing kodwa ngiyithembi le mpatha le baba nje ku chisboy wena yiso leso ubheka kanjani wena futhi ayilona ngimoza yes uyazi ngami wena mara zokulimaza son fuck thathela le care wena sekambe ke umekahle umstele na umstele yiso leso silethela abo sesibhuti zethi la uma ngayiphi hayi khona siphatheleni fethu uthini yes Gaze ngafisa dali spinde sibonane. Hello ma. Ngiyaphila ma unjani? Ngisendlini. Ma? When then Junior Mag? Mage chatala. Ngeke Junior.
1.15 mfethu. Ngoba phela nawo mfethu usongenile ngale. Kanti bathini abantu bakho? Mfethu relax mfethu yabamba mfethu. Mfethu anginasikhathi sokurelax. Relax mfethu. Ithini? Ogcwala mfethu ngami mfethu yabamba mfethu. Gcwala mfethu. Yabo ogcwala ngami. Mfethu ugcwele uthi bogcwala. Ya relax. Abagcwala manje. Hayibamba. Mfethu. Abagcwala manje mfethu. Lapha yabamba ingosi ya sticks mfethu. Mfethu lana sebamba imali mfethu manje ingosi yabamba mfethu. Ya mfethu ugcwala mfethu yabamba. Hayi mfethu agcwala manje. Mfethu relax mfethu relax kanjani mfethu phezulu. Mshana kabali mshana. Mshana akhuleka mshana namuhla malume mani mshana. Hayi man relax mfethu. Hayi mfethu. Mfethu ziphi mfethu. Fika lelo masha. Hayibamba mfethu. Mani mshana mani malume namuhla ufuna ukuthenga ichocolate mani mshana mfethu. Mfethu ziphi mfethu wena. Relax mfethu kanziphi mfethu. Fika lelo masha mfethu mani. Mshana namuhla mani mshana ngiyangibambela esikhwama mshana. Sinakuthengela mani mshana. Nayi imali mshana asambe mshana. Ngifuna ukufakela mani lapha ngikhipha ngikufake mshana yabamba mshana. Ngifuna ukuthengela ice cream mshana. Angifuni ice cream mshana. Ngiyifuna mani. Awuyithanda ice cream mshana? Ngiyithanda. Oh ngiyakwazi futhi mshana wami. Ngiyangibambela esikhwama mani mshana wami. Ngiyangibambela esikhwama. Nayi imali mani mshana relax. Yami malume. Mani mshana wami. Yazi wena mshana ngiyakuthanda wena. Yazi malume uyakuthanda mani mshana. Sabe mshana wami asambe. Mshana sambe mshana. Mfethu lona yini? Mfethu una so soft lona. Mfethu kanti mayi. Sayobamba. Yodibana. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Yeah, small. Come on, ntwana yami. Hayi mntwana ngifuna ukuphathisa ugwayi ngathi Baba ngithumile. Thinywe ngibani oledi. Khuleka man nam oledi yangithuma yathi ntwana. Uyangilima uyangilima. Yeba. Uyangilima. Futsa. Ngingangini ifona. Ngingangini ifona ngifona. Yona mfana. Uyangathi wena. Wemani. Uyangathi. Ngawuthengele mina mali. Dubla coko phela uyangani. Wenda let's respect to say masif. Mali. Ngishabisa ngimanje mfana. Kumula phela mina. Ngeza. Kumula Kumle yini? Kumula skipper wena manje. Ngitoka yini? Ngathi kuyadlala. Yawena, ngathi kuyadlala wena. Futsa. Mali songilimata. Yawena. Ngilimata. Libuza wena man Samile. Ngatoki anda. Kena. Sana kumela. Mali ngatoki. Mali kungekho. Ngiyacela. Futsa ngiyacanga ngatoki anda. Kumela flu. Ngatoki anda ngilimata. Kumela flu wena. Sas. Mali. Mali. Kumula. Sas. Yini bafana nini? Phula ifoni yami. Ifoni yami. Ngayiphula. Ngixolisa masimu. Kumlala ePVT wena. Ukhona. Yawena. Kumlala ePVT. Kumlala ePVT wena. Kumlala ePVT wena. Yawena. Ngasanga ngikhona. Ngihamba njani? Uphulela uyatha foni yamalini. Yakena ifoni yamalini wena. Ngixolisa masimu wena mfana. Ya. Futsa kumasha. Hamba wena man. Man vaya wena sana wena man. Yawena. Vaya wena. Yes. Mfana ngiya bafana so baba. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Yini wena? Wenjani manje? Ngishayile. Mana dibothathele message angifuna. Ngifuna amayi. Bakushaya umshaya ngibani? Ufana ngifuna amayikho. He, maye wena natiphini bahla? Bathethele nathi. Sayagula. Bangathesani bahla nje bangamane bakhulule bahla. Ngifuna amayithethe. Ngawuqala. Le phone ingidurele kabi leyo. Eqala. Ufana nje bekadoli bese tima scraps. Yewena ngathi bakulima. Ngilimele la. He, laba bantu angifunza bangiconza bangadi kahle. Bakushaya njani nje? Ngiyalunywa. He, bantu angifunza bangiconze. Straight bu. Bakujwayela kabi lapha. Bakujwayela kabi mfana. Hamba ucoka. Hamba ucoka mfana. Habo laba.
Yenda njani? Fonele lenja le. Fonele lenja. Ngahlupheka kangaka. Yebo John unjani? Khuluma na Rose. Hayibo, Rose makwe bantwa bakho. Uyangihlolela yabona ngihlanyela ke manje. Awunabantwana wena? Ewona John, labantwana lo bashiya la khaya, wabalahla wabakhohlwa. Kahle. Yebo, makwasibusiso. Angisho wena phela wakhetha wena ngenela bugebengu, ngize ngisho njalo. Ngithi ngicela ubuye la nginenkinga. Sibusiso njengoba ngikhuluma nje bambamba inkunzi, bamthathela kwasana. Ngisho bayathi ukuthi Sibusiso kana baba. Ngithi mina buya unaka umfana wakho. Mayuthi nomfana bambulale uyeta noma uthi. Chaza lo. Yebo ufike vele, labantwana bayakudinga. Uyabo manje lento yokhuluma kayikho. Utothatha umfana mobi. Awuthatha imvana la. Into loto yenda lana nje wena utolungisa lenkinga, uthatha adrope. Sengikhuluma ngedwana mina kufona yena. Mfethu. Yes. Ithini ngani lo mfethu uzidana kanti? Yakena zibi ngalo mfethu kuseya. Ithini ngani ngalo. Futhi maye uyambamba lo chelo hlala ngale pinkisi. Qala lo philo. Yes mfethu. Umfake li drop usigebengu nakhona ngimdala. Uyadlala wena. Ngiyakutshela sigebengu sami. Mfethu lo khona tokugcina lokudla labafathi bebantu. Mina ngamphakamisa mara utata wethu nawe uyakena. Yiso leso utata wethu ngaliphi manje. Masosha sikhandwe ngiyo le ndoda. Ubani ukhande wena hayi mina. Mina social yakhe. Qala wona social yakhe mfethu mina Ayikebewu. Ayikebewu 115 ithini. Ayisiphe kebewu. Ithini. Mfethu ngiyabhayiziseka mfethu le nombolo bethu ngiyidala mfethu yabamba mfethu. Qala mfethu bimanga yiphi. Mfethu leyichipha lela mfethu selingibamba ngesikamandla mfethu liyangijeka mfethu yayibamba le. Yiso leso mfethu relax man mfethu relax. Excel entwana mina ngizocisha mina entwana. Yini bakuthintile yini mfethu. Ngizocisha le. Bakuthintile yini mfethu labantu. Fa insakabula lo mkababa lo mfethu ngincangami mfethu yayibamba le kebewu. Qala mfethu. Yayibamba le kebewu. Lamchichilo ya mfethu ngibhizi ngibamba ngempandla mfethu ngibamba nempandla. Siyabamba lo Mayona siyaphakamela sigebengile wena. Mayona siyangiphakamela wena. Siyangiphakamela manje. Siyangiphakamela. Siyangiphakamela wena. Wena lo 1.5 yakinga wena. Uyakinga lo mfethu lo uyakinga. Somnyama uyakinga wena. Wena yakinga. Somnyama siyelwanga wona siyelwanga ngama siyelwanga. Mfethu ulwana bobani mfethu ulwana mfethu bakufakeni nabantu mfethu solwa nathi wena mfethu mfethu solwa nathi mfethu solwa nathi wena yiso leso mfethu wadala into yakho mfethu sikacabaniswa impisi mfethu ayibambe Ngikona le ngisibambe kuseni mfethu sikacabaniswa impisi faka insakabula mfethu relax mfethu yasi kumele kudalekeni mfethu manje yasi kumele kudalekeni wena mfethu wena relax mfethu iplanning kumele ichubeke wena mfethu ahambe kanjani manje kusile abantu bakinqanga relax mfethu samele silande kaPhelemba mfethu okanye mfethu nawe sazophela uyayibamba wena mfethu zibi wena relax mfethu wena relax tadi Sofile hayi man ngiyafela manje ya Eksebo lo. Noma shefelayo la futhi samele umlenda lodala. Sangibamba. Mfethu yabamba mfethu. Ya mfethu. Bamba le mashleli yakho. Mfethu ngabe sengidalira irawurawu nale somnyama. Mfethu. Ayinto tapulethu indawo le nto sethi mfethu. Yabamba mfethu. Uphindisha isandla. Nasabi. Correct skebe. Qwala. Zipi. Mina ngibisela. Zipi. Ngibisela. Ana indawo kinga ngawe ngani unazi mfethu wona mina ngiyazi into ngibiselayo indaba nokunga wami
mfethu ngithi ngakusakazela mfethu ubone ngathi uthi mfethu ngiqoqa ama-jokes nawe mfethu zini mina ngiyadi ndolungisela yona mfethu ngithi ngakufaka inombolo mfethu ngathi uthi ngikhanda ama-jokes la kuya iyahleka wona zipho afutseke naye bakukhandise sikakhulu ejele man Stop! Join amasimbo! Join amasimbo! Zak! Join amasimbo! Join amasimbo! Yadlala mfethu uyakhona uzophakamisa Zak! Yebo ufuna. Sibizama ngicela sihlangane khona sitokhuluma. Sikhuluma ngani phela ngoba sahlukana sina. Ngiyabona sahlukana mara ngicela ukuthi sihlangane khona kubalekile kufanele sikhulume. Awuzange uthi ngihlukane nawe wena nasigcina kubonana. Ngiyabona sibizama njalo mara nyalo ngiyacela ukuthi sihlangane sitobonane. Ngophi? Sikhulume le ndenge ukuthi sikhulume ngayo. Ukuphi wena? Ngithola payment. Sharp. Okay, sitobonane. Sharp. Darling, yasvela, aungempela, oh mina yasvela, hey yasvela, we darling, piti says pala paluya, piti selise. Ngeke khona yini mfethu hayi masethi mana ngiboni kahle ngathi ngilempama leya man hayi man ntwana kusiyo man hey man ngomshisha surprise lo ya man unadliwe lo hamba ekhaya wena unadliwe lo muntu fit yiyo lempisi leya ngiyakutshela man phela phela imani ngicwalele kuye pass kuye man fit hayi Ibuke kahle tatata. Le pisi izosela lena man. Isosa le pisi ngiyakufakela izola bezilendile noma zethe namhlanje ngiyathemba izofela le pisi. Relax out ya. Sana le mazethi yabona uyachiphisa bayibona kanjani into. Jiswe wa. Afuna ba. Gaze ngafisa dali siphinde sibonane manje ngisemazweni awu manje ngisemazweni noma ngikude nawe bisa wena uyazi ngiyakuthanda cause wedala kekho fana nawe awuyebo ngiyazi thandwa sami kuphelele konke njalo manginawe dali
ngisemazweni awu manje ngisemazweni Boy, ngiyafonela le ngane ngifuna ngiyibona ngala pavementini. Nanje bengikwatisa lokho kuphela nje. Indoda bhushi. Wala. Wayibapha lethe kusakufakela yona futhi. Oh, indaba lomshishi. Lomshishi leyo lentwana lena bayilethelana uMazethu uyenza kanjani? Yiyo lena. Ule. Oh, shayisene. Awungona. Asiyabikelwe ukuthi mina nawe siyafunana. Mara physical yayibo. Sala phasi sinqole nje ami nginokuningi. Nginokuningi ngifuna ukukhuluma nawe right mar. Isolo company bo business. Ngingaphenduli ngidlalile. Ushaye atayi lentwana yami. Ubamba izinto ezikhalaza. Kwenzakalani? Yeni mangani? Ngikhuluma ngokuthi Faz isso aqui, não é? Sério, doutor, puxa! Olha, eu não peguei ele lá por frente. Olha, Mandam. Isho, mandam. Amala sobona man. Ya, mina ngikuthinta futhi man. Ya khona nje ngisabhizi ngayo la. Ya. Yes. Akhuleka sengicabangile icebo samthunzi. Ya, ngisicebo. Khali sibhicane nje kuhlunga. Yayena, stop. Mazethi! Apunyo inyama yami. Aw, yami. Hayi izodibana. Izodibana sasi. Mama, letjot. Letjot baba. Letjot. Baba, vuka baba la. Vuka baba. Iso mara fethu Tota pusha wasi lethi baleke kanjani mfethu. Ayibapha lento yakho. Hayi, nama ngithi bilana naye. Mina kahle hle nithi move wena kahle hle ukuthi uthini. Njani uyadlalile ngami yana manje angikhona nje bo. Angibhiki phela mina ukuthi yabo wena ngifuna kuwe mina. Ngifuna ukuthi uve wena kahle hle. Ulethwa yini? Wamithe namfundisi. Wahamba vele simo sami naye vele bese ngekho kahle. Uyasathi izizathu usazamithe umfundisi ukuthi angisathi ke mara kumitha nje bengina yima ke nako ke wena kuze uthola ihlosho yiva sizathu ukuthi azamithe umfundisi. Okay wayabuya nyana. Phela bayakusaba leso sikhathi. Sonke lesikhathi beyahlela ngisho nokungibhalela SMS. Ngisho i-call nje yona. Hayi man lokhu ungakunako yini imveta ngela ukuthi ngivele phuma emlonyeni wami. No man wena unengana ufuni kulalela le lo mntwana uthi hle. Hayi mina ngibone ke le ngane yakhulela umfundisi iyangishiya lapha yathi ngihlukane naye. Nangu siphesihle. Ungabe bese ke sawenda mama. Sawukhulume. Ngicela sikhulume. Sikhulume ngani? Ungifonele wathi ngifike la yebo ngifikile ufuna sikhulume ngani? Ngifuna ukuthi kube njani? Bongafuni kungishiya bufuna ukuthi kube njani ngoba wena wathi ngihlukane nawe ukhulelwe. Sizobe ngakakhula.
Kwenda kanjani? Ngiyathi bangekuvume ngabe bangekuvume sihlukane. Wena udansi ngiyahlanya la. Udansi ngiyahlanya la. Wena uhamba ukhulele wathi nihlukane nawe. Ngiyakhola ukuthi ungahamba ngenxa yakho. Ngoba ngiyayo ngoba Ngihamba ngenxa yakho. ngoba sokhiphe mfana nyalo. Utongithatha awuzange wena Kodwa sakhule. indlela ngimkhiphile mina. Wena silimo udansi. Ngizongahamba ngenxa yakho. Ngakhetha mina ngalalela batali bami ngenxa yakho mina Sibusisa. Ekhaya ngicosha ngenxa yakho. Junya banye ngashona kube bengikhona. Ngabele bengikhona Junya bangakashona. Ngihamba mina. Junior. Mangicosha kama ngicosela wena. Nyelo into lengenayo yona nyelo le. Uyangijikela Sibusisa. Man, Junior kwenda kanjani? Angazi ngakekela ukuphatha mina. Ngothi ngani ngona bengiyapha. Shonile uwa. Ngeke. Kwenda kanjani? Yini into yenza khuluma nawe uthi ngikekele mona. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Yini sodolunga nyawo. Wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Indoda ongayifaki manje. Kumele somashisa lekhela. Endoda bullet siyayibamba inombolo mfethu. Siphi indoda ngumfethu? Mfethu ayibamba inombolo yakho mfethu. Mfethu ayibamba inombolo mfethu. Uwo mfethu amajija mfethu angibambe ngesamandla mfethu ayibamba inombolo mfethu. Ngibani ukudala isonto Mfethu akusina amacipha mfethu. Yayibamba inombolo mfethu. Mfethu wena mfethu kinga ngami mfethu ayibamba mfethu. Nakanye inkinga. Mfethu kinga ngami. Nakanye inkinga indoda ong15. Mfethu. Mfethu labantu abasayibamba ngayo. Indoda ngumbulethi mina. Yabamba mfethu manje mfethu mfethu ubusomnyama mfethu. Mfethu ungithenga lentona le ntona le ngihamba isakaza masimba lentona le. Ngiyo lentwana mfethu. Mfethu ngiyayibamba le nombolo othi lapha esilapha ebrishini mfethu. Gcwala ndoda. Mfethu nguye somnyama lo mfethu. Nguye lapha akhuluma masimba lamajija mfethu ngiyabamba mina mfethu. Ngiyayibamba le nombolo. Nakanye ngiyayibamba le nombolo. Nakanye somnyama spicy. Ngiyangathi ukhuluma ngami mfethu ziphi mfethu. Nginga ngawe ngani? Mfethu ngithi ufake nombolo mfethu ukhuluma ngami mfethu ziphi mfethu sasogcwala kulabantu. mfethu. Ngiyabamba mina mfethu. Ngiyabamba mfethu Manje ubhayele nawo. ngizofaka insakabula mina mfethu. Ngizofaka insakabula mina mfethu abamba. Okanye mfethu igcwalekile. Ngizowahlahlela manje. Ngizowahlahlela manje. Ayi, ngithenga somnyama mfethu yebo. Mfethu utshele somnyama. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Awungekeni wedale ngokutshele bathi kuzophela yithi. Awuyebo ngiyakuthanda nawe uyangithanda. Inhliziyo yami wedlala isincane. Ngibonani emehlami? Umuntu una 16 years yonke ngingamboni. Namuhla utofika la kami. Akabuye nje. Sasa wapi? Angadeli wena mina la. Phela uthi unikede abantu bami nami ngibona indlela engichamuke ngayo. Ngiyabingelela khali bani. Sesi anginaso isikhathi sakho. Bengibingelela sesikhathi saTanzania ngiyala Tanzania nawe ukuthi ake uvale umlomo unginikede abantu bami. Okay, uyathi ukuthi mina ngibhidelele. Awusuke. Awungenkamni. Mina ngila ngaphandle ke bani bakho. Rose, phela uthi unikede abantu bami. Yabo ngikufonela wena. Bahlule labantwana ngini. Bahlule abantwana. Ngikufonele ngiyavuma ngikufonele vele. Mara ngifonele mina ukuthi sitobonisana ngasibusiso. Yini nisibonisana ngayo? Uyakuthula nomfana Musa ngini? Oh, yini lesimele sibonisana ngayo? Sibonisana ngani? Yini lesimele sibonisana ngayo? Sibusiso akumhambeli kahle. Wena nje lokunye lokukhuluma nyalo angingenelani nakho. Ola lo ngumuntu bami bathi uthi ngibani baba. Bathi ukuthi indvodza baba. Wena nje angikwadi wena ukuthi bathi uyini. Namanje noma bakubona ngathi bathi uyini nje. Bathi ukuthi baba washona. Indvodza. Ngashona mina. Washona. Mina ngashona. Washona lelanga udecide ukuthi khona uyejele. Ngithi mina washona wena. Lelanga ulokatshela kwana ukuthi mina ngashona. Angisho wena wadecide ukuthi isejele. Hawu, sawukhule kangaka mfana wami. Wena, wena kalanda. Ake ngiyabuta kwenta kalanda.
Ngiyaxolisa mina. Ngiyaxolisa mfanami. Ngiyaxolisa kongikwendekile. Ngiyathi ukuthi ngakufihlela mfanami. Nangi yise wakho kahle hle lo yabe ngasebaba. Ngiyavuma baba muafa samngcwaba lo mthu lona angimadi mina. Ngakulanza amathutha lengawathi ngisho ukuthi ngibaba wami kuphi lo. Sibusisaxolele mfanami. Uthi lo muntu lo kimi wena. Ngamadi ukuthi ngibani ngeke ufike la utokela Rose mina nomfana wakho. Nyalo mntana mama umtshela ukuthi mina ngiyaphila. Ngasola ngibitha ngendvo. Sengindvo mina. Bekumele mina ngikutshele. Ngikutshele into abafundisa ukukhohlakala. Wathi utshela ukuthi ufisa ukukhohlakala. Awuthole iyabe ijele leyo usesiswini lenjani le. Uyaba yini? Akazange wakuthina iqiniso. Umncane. Wena makwakho wathi mina ngisejele, wathi makwakho ngihlukane naye. Ngaphinza ngikufonele. Yebo. Bekumele wanibuya ubakhulise ngokukhohlakala basejele. Njengoba ufika nyalo lana utothi mina ngimfana wakho bokuphi? Ngithi mina ubuthi inyoka lamasimo lonkubuta wena manje. Hawu ngiphushi. Ungishayela. Ungishayela ngibone. Yebo ngikuthini? John. Awukhuleka manje. Yebo ngimkhulisa ngiyona. Ika utosikhayima isibonzana bakho bokuphi sonke isikhathi? Lalela mkheni wena vele ungumfana wami. Bonke bokuphi leso sonke lesikhathi? Na umfihle ilungelo lokuthi babu wami. Sibusiso mnganami ngithi ngiyaxolisa Mosa uva kahle. Ngithi ngiyaxolisa. Ngizamwefa kanti, ngizamwefa. Hawu, uyakutshela ukuthi mawa uyaxolisa. Awunoshaya umfana wami, awunoshaya umfana wami ke wena.